Sanibona bafowethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila mfana Mkhonzweni nibingelelayo. Let's hope nonke niyaphila. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abasubscribe-ile kule channel ku YouTube. Kanjalo nalabo abafollowile ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu nonke. Ku TikTok sibheke ku 18,000 followers. Kanti-ke ngapha ku YouTube sesibheke ku 6,000 followers. That's a milestone. Ngiyabonga kakhulu indlela enisupporta ngayo le channel guys. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela nani eniviewayo ama-video ami ningaka subscribe, please subscribe guys. Please do subscribe. Ngiyabonga. Ngithi ake ngikhulume kule video mayelana nendaba ye-MK Party. Kukhona abaloku bebonisa ukukhathazeka ukuthi MK Party ishintsha abantu kuma positions engathi ishintsha amasokisi. Bathi kuyabakhathaza kakhulu lokho. Abanye bangamamembe MK Party. Abanye ngabantu nje abayikhulumelayo general, abangeyona even part and parcel of MK Party. Yet they are commenting nge-MK Party. Banalo-ke ilungelo. Akekho umuntu eSouth Africa ovinjiwe ukuthi angakhomenta nge-MK Party nanganoma yiphi na i-political party ekhona. So ngifisa nje ukukhuluma ngale ndaba le just nje just to put people at ease ukuthi asikho isidingo sokuthi babe worried ngaleyo ndlela ke-MK Party. Ake sithi background kancane. MK Party asingakhohlwa ukuthi MK Party i-organization esungulwe ngendlela different, ehlukile nje kakhulu kunamanye ama-political party akasungulwe eSouth Africa. It's very unique indlela esungulwe ngayo MK Party. Ukukhumbuza nje abantu ngabanye bayakhohlwa. I-MK Party uPresident Zuma ukucacise kaningi enza even ama-public speeches echaza ukuthi le organization uyakhe kanjani noma bayakhe kanjani nalabo abeseduze nabo. Chaze kakuningi kodwa into ephawulekayo endleleni achaza ngayo ukuthi yakhiwe kanjani. Uye wachaza ukuthi MK Party yakhiwe ngendlela ye-underground. Okusho ukuthini lokho? Ukuthi yakhiwe ngendlela yomshosha phansi. Yakhiwe ngendlela efana naleya okwakhiwa ngayo i-MK i-guerrilla leyayilwa nobandlululo. Siyazi ukuthi kwakuliwa nobandlululo ngendlela ezomshosha phansi. Ingakho wawuthola ukuthi abantu abafana nabo President Zuma la, abo Chris nabanye ababe leader kwi-MK ngalezo yikhathi ngama-60s ukuza ngapha kuma-70s njalo njalo, babekhona ukungena bephuma kwi-country bengatholakali noma bengatraceki, kodwa uhulumeni wobandlululo bafuna ungabathola. Kwakunenhloso yokuthi kungani kwakufanele benze ngaleyo ndlela ngaleso sikhathi ukuze baphumelele kwimishini yabo kwi-MK, ukuze bakhone ukufeza lokho ababekuhlosile nge-MK. Kwakufuneka ukuthi yonke into bayenze ibe yi-underground, ibe umshosha phansi. Kwakuyindlela ehlukile yokwenza izinto ngaleso sikhathi.
So uPresident Zuma ukuchazile kaningi noma ukuvezile kaningi ukuthi iqembu le-MK Party uye walihlela ukuthi lenziwe ngaleyo ndlela noma alisungule ngaleyo ndlela. Uzokhumbula ukuthi wathi uma eyolirejista azange alirejiste yena mathupha, kodwa wathumela ubaba uJabulani Khumalo ukuthi ayokwenza lokho on his behalf. And uzokhumbula ukuthi uma ngabe uJabulani Khumalo elirejista leqembu lepolitiki le-MK Party, ngingomunye nami nje njengoba ngihleli la ongazange azi nokwazi ukuthi sekuneqembu elisha elibizwa nge-MK Party elirejistiwe kwa-IEC. Ngangazi nami njengoba nawe wawungazi nje. Wayekwenza ngenhloso lokumsholoza. Even nalaba manje abakhuluma kangaka nge-MK Party nabayigxeka kangaka i-MK Party nabangayifuni kangaka i-MK Party azange bazi, azange futhi banake ngesikhathi uJabulani Khumalo erejiste MK Party yaze yawushicilelwa kwi-IEC ukuthi isiqembu lepolitiki njalo njalo. Kwakuloku kunganakiwe nje. Kuze kunakwa nini-ke nge-MK Party? Kuze kunakwa ngoDisemba 16, 2023. UMomsholozi esememezela ukuthi uzovotela iqembu elisha kuma-elections ezayo ngo-2024 ngoMeyi 29. Wathi uzovotela iqembu elibizwa ngomkhonto wesizwe Party. Even ngaleso sikhathi sisonke ngasho kanjalo iningi lethu ake ngibeke kanjalo, even esenze leyo announcement ubaba uMsholozi, abaningi bethu babengazi nalapho ukuthi he was behind the formation of the MK Party. He was the brain behind the formation of the party. They didn't even know. Sasinokuthi nje ujoyina nje iqembu lepolitiki elisungulwe abantu abathile, singenawo ama-details and stuff. Uyayibona lona. But-ke kodwa ngokuthi le qembu leli lase lijoyinwe umuntu ofana noMsholozi olandelwa kangaka eSouth Africa nokuthi abantu abaningi bakholelwa kuye ngale ndlela, kwaba lula ukuthi abantu bavele bagxume bahlale bathi la eyakhona sihamba naye. Abanye even ngabe-ANC bamlandela. Sekungumlando ukuthi bayivotele i-MK Party abantu abaningi ngoMeyi 29, 2024, njengoba nje manje isiyaziwa nge-official opposition eSouth Africa. Isimelelekile eParliament, isimelelekile ama-province afana neMpumalanga kwi-legislature. So ngithake ngithi ukubuyela kancane kule background ukuthi abantu abangayilibali yonke lento, indlela okwenzeke ngayo process uMsholozi ayihlele ngayo MK Party. Namanje kusaqhubeka lokho ukuthi abantu abafuni ukuzwa. Uyazi sometimes uma ngabe ekhuluma uMsholozi uyabona ukuthi abanye abantu abamuzwa. Yes, bayawuzwa umsindo uma ekhuluma, bayayizwa isound but abezwa. What do I mean? Mangithi abezwa ngithi abawutholi umqondo wenkulumo yakhe mayikhuluma ukuthi uthini. Only a few understand ukuthi what is he saying exactly. It's only for a few vele ukuthi ba-understand. Namanje uma ngaphosisi lo SG okhona manje ku-MK Party, Comrade Sibonelo Nomvalo, uma ngaphosisi owesi-9 if not 8 owesi-9 u-SG selokhu yasungula i-MK Party. Akusi position ye-MK Party emini ye-SG kuphela futhi ke yashintshwa nje ikhathi. Uyabona naseParliament kwenzakalana indlela okwenzeka ngayo kushintsha izikhundla ngendlela nje eyenza abanye banga-understand namanye nje ama-positions ngaphandle kweParliament. So
ngifuna ukuthi abantu ba-understand ukuthi kuze kungene la ukuthi uma abantu bebuka i-MK Party mabangayibuki just as an ordinary political party efana nje namanye ama-political party akhona. I-unique, ihlukile. Yingakho izokwenza indlela ehlukile futhi. Mhlawumbe abaningi abangaze bayibone. For example, ayijahile ukuyobamba ama-conference njengamanye ama-political party la kuzokhethwa khona ubuholi, kube ne-decision, mhlawumbe ama-branch athathe isinqumo sokuthi sikhetha ubani kuphi nani nani. Ukwenze ngenhloso lokho umsholozi. I-conference le abaloku abanye beyifuna. Umsholozi une-experience ngendaba ye-conference noma yama-conference ngoba ubuya eqenjini elifana ne-ANC ebelwabamba ama-conference. Okuye kwabonakala futhi mangabe ubheka lawo ma-conference ukuthi yiwona ayiqede i-ANC njengoba iphelile nje manje ingesenamandla okubusa lelizwe, iqedwe ngama-conference ANC. The conferences ebeloku iwabambe ANC iwona aze ayiqeda because kulama conference that's where i-infiltration yenzeka khona. Kukhona izinto ezenzakalayo lapha, kukhona abantu abafike be-influence lama conference ngeyimali. Kugcine kungasenzeki intando yabantu, kungasenzeki intando yama-branches. Abantu be-ANC-ke banga-attesta kuloko engikushoyo, bangangifakazela nje kahle ukuthi ngikhuluma ngani mangikhuluma ngalokho because kukhona for example abakhala inyembezi. Kukhona abakhala inyembezi kwamanye ama-conference we-ANC endleleni izinto ezafika zajika noma zaphenduka ngakhona noma amatafula aphenduka ngakhona kwi-conference. Ama-plans abebenawo uma beya kulawo ma-conference, indlela ashintsha ngayo uma sebelapha ama-conference sekwenziwa ama-decisions abangathunywanga wona ngama-branch wabo ngenxa ye-influence abafike bayithola lapha sebelapha as delegates kulama conference. Uyayibona? Yingakho i-ANC kule simo kuso njengamanje, kungenxa yama-influence enzeka kuma-conference. Bengafuni futhi ukulalela nokunaka izinto ezazenzeka nakulawo ma-conference because babesuthi abaningi babo babezwa i-happiness yokuba nemali, bengaboni ukuthi iqembu labo liyadayiswa. So-ke umsholozi is trying by all means ukuthi kungenzeki lokho ku-MK Party. Ufuna ukuyistabilize kahle i-MK Party umsholozi ukuthi i-vision anayo ngayo izinze kahle qala kwi-organization. Siqiniseke ku-MK Party ukuthi abantu abakhona kwi-MK Party abantu abafanelekayo ukuthi babizwe njengama-member e-MK Party because the truth of the matter ukuthi nakhona ku-MK Party njengamanje infiltration ingangolwandle. Bakhona abantu abala ku-MK Party abathunyiwe abanye babo. Bakhona abantu abanye abala ku-MK Party abaqubile nje, abafuna ukubuka ukuthi ngabe lento iyofika. They are not here wholeheartedly. Abekho la ngenhliziyo yabo yonke. Baqubile, bahleli ngesinqe esisodwa mangayibeka kanjani. Bafuna ukubuka lo mshini lo kamsholozi ukuthi uyahamba ngempela noma cha. And abanye baneyinhloso zokuthi njoba lo mshini uhamba bafuna ukubona ukuthi bazozuza kanjani kuwo. That's what matters kubo. They are not here mainly ukuthi
babeke ivision kaMsholozi phambili. They are not here ukuthi babeke ama-interest eSouth Africa noma abantu base-South Africa. They are here for themselves. Njengoba ubuka nje izinto ezenzeka kwi-ANC njengamanje. Izinto ezenzeka kwi-ANC njengamanje buka kwenzakalani kuMadlanga Commission, kwi-ad hoc committee eParliament. Iningi labantu laphayana abasolwayo nokukhulunywa ngabo ukuthi benza izinto eziphambene abantu be-ANC, iningi labo lapha, yayibona. So i-MK Party uma ngabe ingabhekile noma ingekho careful, even noma ngathi uyangena emandleni, uma kodwa izohambisa izinto ngendlela obekuhambisa ngayo i-ANC, ngeke kube i-distance engakanani ngenile emandleni. Sizophinde sibone abanye oMadlanga Commission, sibone abanye ad hoc committee abazobe bedila nabantu ke manje abangamamembe MK Party. Umsholozi is trying by all means to avoid that. Yingake efuna ukuqekelela ukuthi abantu abaku-MK Party ngabantu abala ngereason ezwakalayo, abantu abala ngendlela right nabaneyinhloso ezi-right. Bakhona ke nokho abanye abaku-MK Party abaneyinhloso ezi-right, kodwa uthola ukuthi mabeniwa ama-position, mhlawumbe mayifakwa ku-position ethile, mhlawumbe angabe effective ngalendlela umsholozi ne-leadership ye-MK Party efisa ukuthi babe effective ngakhona. Bese labo bantu lawo bayakhululwa kuma-position abawabambile kufakwa abanye. Abaxoshwa ke-MK Party. Like recently nje, u-SG uphumile manje no-head of elections nabanye abakhishwe ekhundleni abebekuzo. Azange sizwe ukuthi baxoshiwe, no, abakaxoshwa. EParliament abantu abasusiwe ezikhundleni ezithile azange sizwe ukuthi bayaxoshwa, cha, azange baxoshwe kwi-organization. Bamisiwe nje kwafakwa abanye. So umsholozi uyenze i-MK Party yaba flexible ngaleyo ndlela. Uyenze yaba flexible ukuthi mangabe kufanele yenze ama-decisions afanele ngesikhathi esifanele kube lula. Ukube bekuyinto yama-structures okuwukuthi i-leadership ekhona njengamanje yenziwa bekuzofuna kwenziwe all those consultations and stuff, kuhambe isikhathi and futhi kube ne-influence yabantu abathile abazo-influencer lawo ma-structures okuzobe kuconsultwa wona ukuze kwenziwe i-decision igcine ingamuvi le ngqondo kuya phambili. So umsholozi, yes, abanye bazothi wenza njenge-authoritarian noma njenge-dictator njengamanje. Siyayidinga le ndlela enza ngayo mina ngombono wami njengamanje, leyo ukuthi a-dictate vele. Siyadinga ukuthi umsholozi njengamanje a-acte as u-referee, kube uyena onegunya kule game edlalayo. Otherwise, uma bekuwukuthi umsholozi njengamanje uzolalela i-VAR, i-VAR le angayilalela njengamanje, asinalo ithemba lokuthi mhlawumbe ingaba nama-interest anawo umsholozi ngale country noma ngale organization. Asikholelwa futhi ukuthi lawo ma-VAR ongafuna consult, by the way, ama-structures lawo noma abantu abakhethwe kuma-structures lawo ma-VAR, ngikhuluma ngabantu abanjalo. Asazi, we are not sure because njengamanje njengoba iseyintsha i-MK Party iseku-formative stage, vele asiqiniseki kahle ngabantu abathile abala. Yingakho mawubheka nje abantu abathile bangabe i-MK iselokhu yenza lama-decisions, shintsha ama-positions, abantu balokhu bayiphumela nje. Abanye bathi hayi mina ngiyayishiya le party, yabo, bayahamba balokhu bayiphumela. In short, mina ngendlela engiyibuka ngayo, indlela umsholozi enza ngayo kwi-organization ye-MK Party njengamanje, it helps the party to cleanse itself.
it helps the party ukuthi ifane nolwandle ibe yilokhu ikhipha nje abantu abangafaneleki ukuthi bangaba kuyo njengamanje. Umbono wami njengomfoka Mkhonza lo, because abanye bayiveza ukuthi cha mina bengilana ngombono ukuthi ngifuna ukuthola ukuthi, kodwa ngoba ngikuthola hayi ngeke ngiyaphuma. Abanye banokuthi hayi engazi ukuthi mangibuka phambili alikho ithemba la lokuthi lento engiyifisayo la ngizoyithola. Abanye babuya ngale kwamanye ama-organization abathola ukuthi izinto abebeyifisa nabe beyitargethile ngala siphumelele bagijima beza ngapha ku-MK Party, bayafuna ukuthi bazithole lezi zinto. Mabebona ukuthi ngathi akuhambi kahle, but they start complaining about the leadership of the party, the way it takes decisions and stuff. Bazibonakalise ukuthi vele why they are here. So yingakho ngithi kulama recent developments nje ku-MK Party ukuthi sekuno SG wes9 or wes8 wesingaka wes9 khona lapha. Ngifuna ukusho lokho ukuthi abantu abala kwe-MK Party nabakholelwa kumsholozi entweni ayikhulumayo nama-interest anawo ngale country nevision anayo, they won't be concerned ngaleyo ndlela noma kakhulu uma MK Party touch these decisions. Labantu aba-concerned kuze kweqe baze bayongena kuma-platforms athile bakhulume against umsholozi ne-leadership ye-MK Party, mina ngokwami those people are showing themselves ukuthi who are they la kwi-party. Mina ngombono wami indlela lena umsholozi, mina ngendlela i-strategy, mina ngendlela engibuka ngayo sokuveza ukuthi abantu abathile balana ngayiphi reason. Le nquma lokazenza nje kuyavela. Uzokhumbula ukuthi umsholozi ngenkathi esewu-president we-country wayekenza ama-decisions kwi-cabinet. Yayibona? Mayenza ama-decision kwi-cabinet kwakuvela kwi-ANC ukuthi obani ngempela abane-vision kamsholozi. Abanye babe cabinet kodwa mayesenza lawo ma-decisions, mangabe sekuba nomsindo ngama-decision awathathayo, kwakuze kuvele nabanye abakhona la abasebenza naye baziveze ukuthi beme kuphi. Lokho kwakumsiza umsholozi ukuthi asheshe abone ukuthi ngempela imaphi amasosha engingawathemba la kulo msebenzi engifuna ukuwenza. Namanje ngicabanga wenza same thing MK Party. I-MK Party ukuze ibe yilento afisa umsholozi ibe yiyona, kufanele enze lama decisions awenzayo njengamanje. Futhi asikulindele ukuthi usazoqhubeka ewenza. Asikulindele lokho, usazoqhubeka nje kuloko ewenza ngalendlela. I-MK Party ayifani namanye ama-political party, yakhiwe ngendlela ye-MK eyayinokhomanda ngalesa sikhathi. Isosha nesosha elalikhona ku-MK ngalesa sikhathi lalingazenzela umathanda, lalisebenza under ukhomanda walo, lithatha ama-instruction. That is what is happening njengamanje ku-MK Party. Uma uyimember MK Party ngeqiniso futhi ukholelwa kumsholozi, uzombheka njengokhomanda wayo and uzothatha ama-instruction kakhomanda umuve ne-organization. That's all I want to say. Umfoka Mkhonza lo. Asibonge kakhulu bafethu. Ngicela niqhubeke nisubscribe nishare nani viewer ama-video wami ningaka-subscribe ku-YouTube. Please do subscribe. Press follow na ku TikTok. Siqhubeke siye phambili. Ngiyanibonga. Sihlangane kuma-video alandelayo. Thank you so much.